Istove sikubani? Istove 66. Istove 60. Yashisa noma uyabada. Uthini Mthandeni? Ha? Ahaya uzongijwayela kabi yazi wena. Hayi bo indaba. Mthandeni yini lo ngibuza yona? Hayi bo. Ayikho into engikubuza yona mina bengicula. Mthandeni uyabona ukuthi ungenza isilima ayikho ingoma esho kanjalo. Ekhona. Oyidlala ngizwe. Anginawo efonini. Ekhaya bangikhuza kodwa ngawe. Bangikhuza. Istove sikubani? Istove 66. Istove 60. Shisa noma uyabada. Istove sikubani? Istove 66. Istove 60. Yashisa noma uyabada. Mthandeni musa ukulokho wenza ingoma ezingigudlayo. Hayi bo asikho ingoma engizenzelayo lana. Nansi ingoma le khona. Istove sikubani? Istove 66. Istove 60. Shisa noma uyabada. Istove But still Baby. Uyazi asoze ngakubuza mfethu into kanjena. Wena sakhe istofu siyashisa. ngempela Yeah. Shisa huri. Sihamba le hotel ngiyakutshela. Mthandeni uyabona ukuthi ungijwayela kabi. Asikho istofu esishaya ku10 esinjalo lesi esishaya ku10. Zonke iy'tofu ugcina ku6 esinjalo lesi esishaya ku10. Hawu baby. Bangikhuza esontweni ngawe. Bangikhuza. Nikhuluma ngami esontweni lenu? Istove sikubani? Istove 66. Istove 60. Shisa noma uyabada. Istove sikubani? Istove 66. Istove 60. Shisa noma uyabada. Istove sikubani? Istove 66. Istove 60. Shisa noma uyabada.